Isihloko sami kule ndaba sengiya kuvutho ndaba lale ndaba. Umlayezo wami uthi uNkulunkulu noma ngabe yipi into obhekene nayo uyakwazi ukuphela kwayo. Haleluya. Uyakwazi uNkulunkulu noma ngabe yini obhekene nayo uyayazi la iphelela khona. Haleluya. Kungakho uma kukhulunywa ngestory sika Lazaro, uma bethumela abodadewabo kaLazaro ukuthi uLazaro uyagula, uNkulunkulu wayazi ukuthi le ndaba iyophelelaphi. uNkulunkulu wayazi ukuthi egula nje uzofa uLazaro, futhi uNkulunkulu wayazi ukuthi umefika uJesu uzomvusa uLazaro. Ngoba uNkulunkulu noma ngabe siphi isimo obhekana naso, uNkulunkulu uyakwazi ukuphela kwayo lento obhekene nayo. Noma ngabe wena awuboni ukuthi kuleso simo uyodlula kanjani, kodwa uNkulunkulu uyazi ukuphela kwalento obhekene nayo. Haleluya. Kungakho mawufunda incwadi kaJohane chapter 6 ukufika kuverse 5 no verse 6 uthi uJesu ubona isixuku esikhulu siyeza. Lithi iBhayibheli umebona isixuku esikhulu siyeza siza kuye, ukhuluma noFilipi uthi kuFilipi siyosithengaphi izinkwa ukuze laba bantu badle na. Haleluya. Uthi siyosithengaphi icompassion. Haleluya. Ukuzwelana nalabantu abezayo ukuthi bazodlani. Haleluya. Ngoba uJesu wayenomoya we-compassion, not we-competition. Kule insuku into eyandile i-competition ukudlula i-compassion. Haleluya. Uthi siyozithengaphi izinkwa ukuze laba bantu badle na. Lithi iBhayibheli maliqhubeka lithi wakusho lokhu emvivinya, kodwa yena uJesu wayekwazi aza kukwenza. Haleluya. uJesu ngaso sonke isikhathi mndeni wala ekhaya uyayazi indaba la iphelela khona, uyabazi ubuhlungu noma ungangena ebuhlungwini obungakanani, uyabazi la amanxeba ayowapholisa khona. Sengiyaphetha. Uma ufunda le ncwadi engiyifundile la, lithi umefika lo muntu owayephethwe ubuthoko eqeda ukumphulukisa uJesu, uyahamba lo muntu utshela abaningi. Lithi iBhayibheli uJesu wasala endaweni eyihlane. Haleluya. Wasala endaweni eyihlane. Haleluya. Haleluya. Nayi into engifuna ukuyisho ngalamazwi, siyabonga ukuthi uJesu uyakhona ukuthi angene endaweni yakho. uJesu uyakhona ukuthi uma kuukuthi usebuhlungwini angene ebuhlungwini bakho. Haleluya. Lo muntu lo wayengafunwa abantu, ehlale kamu ekhishelwe ngaphandle ngenxa yochoko, kodwa uJesu utholakala esendaweni elihlane la lo muntu lo ebeka khona, lo muntu esephumele ngaphandle. Ngoba uJesu uyabuthatha ubuhlungu bethu. Ngiphetha ngalamazwi athi ufanele uJesu ukuba yilo muntu awuye, ngenxa ukuthi uma ubheka iBhayibheli lithi wayezalwa umbazi. Haleluya. Wayezalwa umbazi. Awuyibuke lento yokuzalwa umbazi ukuthi kungani uNkulunkulu enzi ukuthi uJesu azalwe umbazi. Haleluya. Uma kuzobazwa into, ngiyayibuka uma sibuke ebhalile ukuthi endlini yombumbi. Yeah. Haleluya. Uma kuzobaza into, kuthatha isihlahla ongeke usibone ukuthi wena singakhipha into enhle. Haleluya. Bese umbazi akalela esibaza kuze kuphume lezi zinto lezi ebezitshontshwa nje last week, kusuke ziphuma ezandleni zombazi. Haleluya. Nani mndeni wala ekhaya
kungenzeka ukuthi inhliziyo yonakele, kodwa nayi indodana kaNkulunkulu eyavela ngoJoseph umbazi ekhona ukuthi ilungise into eseyonakeleyo. Haleluya. uJesu kuphela ongaya emanxebeni ethu. Thina angeke size sifinyelele emanxebeneni, kodwa uJesu kuphela indodana kaJoseph umbazi owaziyo uJesu ukuthi into ilungiswa kanjani umilimeleyo. Haleluya. Lawo mazwe benginawo ungihole inkosi yomsindisi.